Lolu hlelo ulethulela ngezilokotho ezinhle ngumkhandlu weTheku Masisukume sakhe iTheku. Namhlanje ke sinayo ukhansela uCyril Xaba sizoxoxa naye ngeindaba nje isuke ithinta ke iTheku. Kuhleze nje kuyintokozo ukuthi njalo uma kulesibili kuphinde futhi samukele ke umeya weTheku ubaba uNonkosi. Siyakubingelela emsakazweni uKhozi FM. Siyangena noShandu angibingelele kuMasisukume sakhe iTheku ngibingelele ke bonke abalaleli boKhozi FM. Siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe ngalesi sikhathi sibonge baba umeya usodolobha esikhuluma naye umsanda kuvula umsakazo. Sizwile ukuthi uMasipala usuphinde wamemezela ke ukululwa kohlelo lokusulwa kwezikweletu ngo half 50% olubizwa phecelezi ngeSpecial Debt Relief Program. Ungake unabe kancane nje ngokuthi luzolulwa mhlambe lona ke isikhathi esingakanani? Impela shenge kuyintokozo ukumemezela ukululwa kohlelo lwe-Special Debt Relief Program. Isikwenza lokho kuhlangabezana nezakhamizi kanye namabhizinisi akweleta umasipala. Lolu hlelo sihlele ngalo ukuthi sikwazi ukulekelela amakhasimende ethu ngokuthi akhokhe u-50% u-half isigamu wesikweletu bese kumkhandlu usula omunye u-half. Ikweletu lezo ke abantu abasikweleta zona kuze kube umhla ka-31 kuJanuary nge-2025 noma ngabe singekanyani uze no-50% wakho sisule u-50%. Ngizokhumbula ke ukuthi salithula leli hlelo ngaphambilini ngenyanga kaMeyi noJuni kulonyaka. Sabona ke ukuthi baningi abantu abalisebenzisa leli thuba kodwa abanye basala. Yilapho bakhona ke isicelo ezahlukene ukuthi liphinde lethule futhi lolu hlelo. Sesithulile manje isikhathi esithe ukuzivula kusukela ngoNovember njengoba kuNovember nje. Yabona nje njengoba kuNovember usungakwazi ukuthi uthole usizo ngaphansi kwalolu hlelo. November, uDecember, uJanuary. Uthi mangaphela uJanuary 30 kube seliyaphela kuhlala so uphinde ubone uhlelo njengalo lokugcina ngqi leli thuba wasala washiwa. Sithi ke sibheke ukuthi abantu basondele uzothi ke le mali osikweleta yona ke kusola ngoFebruary ke kulonyaka and kuzoba uJune noma kuzozofika manje usungenza uhlelo ke lokuthi ubonisane nomasipala ukuthi nikhokhelana kanjani leyo mali leyo. Kodwa 50% lo walesi sikweletu esikhulu esiphela ngomhla 31 January sawufuna wona nawe ukuze sikwazi ukusola la u30%. Uhlelo loluhle kakhulu othakazelwe ngisho nabaphethe abameli abakhulu abasusa ama-conveyancers athi bebengasakwazi ukuthi impahla zidayiseke ngenxa yokuthi ngaphambi kokuthi udayise impahla ususe egameni lakho shenge ulise kuShandu kufanele udlule ewindini kamasipala. So lokhu ke bazosizakala ke bonke abantu bebesenenkingeni zokutransfera ama-properties abo. Siyazi ukuthi njengoba usakhuluma nje kanje khona osekhaya olalela osejabule kakhulu ukuthi hawu lwabuya lolu hlelo kanti ngangisalile kulokhiya indaba ezinhle ngempela ke lezi Nonkosi. Siyathemba ukuthi ke umphakathi waseThekwini uzobe usulisebenzisa futhi leli thuba sizwile futhi ukuthi ke niyaqhubeka futhi ke nokusabalalisa amamitha kagesi. Ingabe luhamba kanjani lo mkhankaso? Mfethu asigcizelele ukuthi sizama ukuthi senze ukusebenza nabakhokhi bentela nabasebenzisa ama-service ethu kube lula ngendlela esimangaliso. Siqalela ngokwenza ibill ukuthi ifundeke kalula le ibill yethu usakwazi uyifunda kalula manje. And okwesibili sasithi kumele ibill yakho ikhulume kulokho kuloma services owadle kuleyo nyanga leyo. So ngamanye amazwi mayifika ibill ephelele kwenyanga mayikhulume ngokudle kuleyo nyanga leyo noma ngabe ibill yamanzi noma ngabe ibill kagesi. Manje ke kodwa sihlele ukuthi sibambisane nomphakathi wethu. Ngokunjalo sibe sibanxusa ukuthi ba-download lo kuthiwa i-mobile app ngoba i-mobile app izobasiza ukuthi babe in control of i-billing information ngoba ufunda i-bill uyishuthe and ufunda imeter noma ngabe la gesi noma lamanzi ushuthe mase uthumela kamasipala umasipala mesesho ukuthi uvinto engakanani mase ke ekuthumela incwadi ye-bill. Kanjalo ke sibe sesithi kulabo ebekade benenkinga yamamitha ebahlupha nalaba bekade sebakhile bengakafakelwa amamitha
and nalabo abebekade bebypassile emamethini beqhume ngongemthetho emamitha ethu kagesi kakhulukazi sesinohlelo olusha lokuthi sabalalise amamitha angango 14,000 azofaka ke endaweni ezahlukene lapha kulo masipala wethu. And silinde ukuthi lokho kuzoqinisa indlela umasipala uzokwazi ukuqoqa ngayo imali kumphakathi. Kanjalo futhi nawe uma ufuna ukusuka kwi-credit meter uye kwi-prepaid ngamanje kule meter odla mase uyakhokha kodwa uye kule meter okhokhayo othenga ikhadi ngaphambi kokuthi udle uzothola ithuba ke lokuthi ke uhlelelwe kanjalo ukuze ukwazi ukuzikala ukuthi kule nyanga ngifuna ukudla ugesi ongaka and khanyisa kangaka ngosebenzisa kangaka. Lokho kuyalekelela ekutheni kungabi khona ingushunqushu mase kufanele kukhokhwe and abantu bethi abanayo imali noma bathola amabill abangaqondi kahle. Yolunye kuhlelo esinalo lolu esilekelela ngomphakathi wethu sisimbizo. Nonkosi sesigoqa njengoba siqala lenyanga kaNovember nje ulwezi siyazi ukuthi ke iTheku lisukuma kakhulu ngalesi sikhathi seseliqala nanemkhankaso yamaholidi ngoba phela abantu abaningi bahambela iTheku ukuzozijabulisa kanjalo futhi nokuncebeleka. Ingaba hamba kanjani amalungiseleleko okwamukela ivakashi zethu ngoba siyazi ukuthi asuke bengamamiliyoni ngamamiliyoni. Mfowethu iTheku newoza yabona silindele izigidi zabantu ezotheleka lapha eThekwini. Sesiyazi ukuthi ke bazochitha imali engango 341 million rand okuzosho ukuthi imali ezongena kwi-GDP yeprovince izobu 845 million rand. Ngokuba khona kwabo njengalezi insukwana kuzovuleka futhi namathuba alako 15,000 okuzokwenza ukuthi kube nomthelela emalini esiqoqayo nathi njengedolobha. Sesithi ke njengeTheku sihlala ngasona isikhathi siqhakambisa idolobha lethu ukuze abantu balithathe njengendawo yomngcabeleka, indawo yokuthi bazobukela ibhola noma yini abafuna ukuyibona noma bezokwenza ama-conference. Lokho kwenza ukuthi tourism ezokuvakasha umnotho ezokuvakasha lapha eThekwini ukhule udlondlobale futhi and uvule amathuba emisebenzi. Nonkosi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho emsakazweni uKhoze FM. Hleze kuyintokozo kuthini ukuthi ke sibe kanye nawe uzosibekela nje ukuthi ngabe ikuphi esisuke sokulindela uma sithi masisukume sakhe iTheku. Ngiyathokoza bafethu ngithokoza nakubaleli ukuthi banginikeza ithuba lokuthi sikhulume kanye nabo kule mina namhlanje kuseni. Thank you so much. Ngizwa nenceke engathi umthiya bengafisa ukuthi ukuze lapha ebandleni lakhe mhlawumbe angazi kanjani, angazi ngizwe ephathwa kweshumi kodwa angazi kodwa nami ngigcine babumeya ngingazwanga kahle ukuthi ubethi kodwa ikhona into ethi ayiyele lapho angazi ukuphela kwenyanga okweshumi. Nje kuphela inyanga phela kunjalo so okweshumi ngibhekele kulindelekile. Vela mhlonishwa vela. Mhlonishwa bengakaveli. Wena ngisonto lihle mhlonishwa seqala nje mfethu siyabonga kakhulu. Lelo hlelo besilethelela ngelokho ezinhle umkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku. DJ Skameza nomroza.